sise-Afrika kwi-South Africa sefundile. Isigqoko ensigqokile ngizogqoka lesi se-department ngisiyena sami. Ngithunywe ubhuti omdala. E-KZN-ke sinenhlamba thina e-KZN sinobhuti. E-KZN sinobhuti abawu-2. Khona ubhuti omdala, khona ubhuti omncane. Ubhuti omdala uphethe transport, uphethe no-human settlement. Lama-department awu-2 aphethe yena. Bese kuba khona ubhuti omncane. Ubhuti omncane yilo sey'ngabeni umkhwanazi. Obhuti bethu bawu-2 e-KZN esikadla ngabo. Mhlawumbe-ke ubhuti omdala uthe angizodlulisa lamazwi enduduzo emndenini yonke ney'hlobo nabangani abalinyalela. Lezi ngane okukhulunywa ngazo zincane kakhulu. Akabi nay'thobo, akabi zona ngisho izithombo sengamahlumela. Abazali, abangani bebesabheke lukhulu. Uyezwa othisha indlela abakhuluma ngayo, uyezwa abasebenzi indlela abakhuluma ngayo. Angeke sikhulumeke ngalo nomunye omncane okuyena osiqoqe sonke, ngoba thina silandwe nomncane kakhulu. Wathi eminyakeni yakhe emibili noma ngabe-3 kodwa ukwazile ukukhombisa ukuthi yini azalwe ephethe. Lezi ngane zonke zisheshile ukusikhombisa ukuthi ziphethile. Uthi-ke uMthombeni uDuma e-KZN njengoba umama kaKhotha ebesho ukuthi uthe makuvela lenhlekelele, uma sizwa ukuthi kunale nhlekelele wasesibiza nondaba ezinhle sibiya, wathi yena uxakekile la xakeke khona, wathi kodwa asiqinisekise ukuthi into edingwa yilemndeni siyenze yonke, siyenze ngokucophelela. Ecabanga ukuthi njengoba umama esho ethi njengoba beyila namhlanje, ngicabanga ukuthi sithe sisemnambithi kwa-forensic kubonakala ukuthi bekuphuthuma ukuthi kufanele beze ngapha ngaseyihlotsheni. Omunye umuntu besimfonele wasiphendula amasishana ile nsizwa yakwaNala wamathole engithe nje ngishaye one call waphendula ngathi i-department iyamdinga, undaba ezinhle iyamdinga, kunesimo esisicindezelayo. Akufani uma ufonela umuntu ongcwabayo uthi mfowethu ngicela uzongilekelela uzongcwabela abantu bakithi, nokuthi uthi kunabantu okufuneka okwamanje besuke kule province beye kwenye province ngokukhulu ukushesha. Insizwa kaNala ayisithathanga isikhathi, ithe kushiyeni kimi konke lokho ngizonenzela. Egameni ebelishobani uMthombeni ukuthi imndeni asenze konke. Umama kaKhotha uphinde wathinta-ke indaba kamfowethu wase-Ejozini ukuthi akaze ngicabanga ukuthi ubaba wengane akazi uzokwenziwa njani ngoba naka akahambi. Ngesikhathi ekhuluma thatha ifoni ngathumela imessage eThekwini ngoba u-MEC nondaba ezinhle babambekile lapha kuno-National Minister umama uBarbara Chris, so bayokhuluma indaba zekhululo zey'ndiza. Kodwa ngase ngithi-ke nangu umama ethi emuzwa ngepodium ethi kusene-challenge yokuhambisa umfowethu ngoMezulu eJozini. Wasethi nokulungile sizokhuluma emva kwalapho. Mase qedwe sizokhuluma sibe ukuthi singabamba kuba umsebenzi omkhulu we-department ukuthi ilekelele la kufanele ukuthi ilekelele khona. Yilokho engingakusho bazalwane ukuthi-ke nala sinanyathelanga khona kahle nisixolele bazalwane, ngoba ezinye zezinto mase kufike isimo esinje siyasicindezela kwathina. Thina singcwaba weekend in weekend out.
onke ama-weekend siyangcwaba ngoba sithe nje ethe uMthombeni angisuke eThekwini ngizovala ipage lalezi ingane ngale eKZN vele sinenhlekelele ezikhona khona omunye umuzi nje besikuwona lapha eWatbank umama uhamba ngemoto uyahamba ngemoto yajama ngabe bijame yajamiswa yini uthe mayisuka lapho kufanele iqhubeke yafaka ureverse omkhulu ngabe ureverse noma beku neutral yayongene eweni phansi uthathe almost 2 days ukuthi atholakale izolo ebusuku siqede khona I think bengo-8 noma bengo-9 sasuka lapho saya eThekwini savuka eThekwini ngo-3 kwafuna ukuthi sidonse sizila okuzofuna ukuthi sibuyele futhi eThekwini ngoba eThekwini nathi sekuyindawo eyinhlekelele nendawo eyigamela sisho ukuthi-ke kuyenzeka ngesikhathi si-athenda abanye begcine beseceleni usengayona inhloso suke nathi sicindezelo umsebenzi kodwa siyazama ngakho konke esingakwenza ukuthi-ke kuhle ukuthi imindeni mayisemanzini siyivizithe sizoshiya amazwi enduduzo labo batholeka amanxeba la suke singafika ngakhona nisithethelele usuke ngayona inhloso usuke ngaphezulu kwamandla izinto esizona zinzima kakhulu KZN nathi indawo yesigamelo indawo yenhlekelele egameni-ke le-Department of Transport KwaZulu Natal sithi nje emndenini Dudu akwehlanga longehlika iduduzeke ngane lebesincane kakhulu lena oyilasiboni yabo bonke lapho sithi emndenini uNkulunkulu uyazi uNkulunkulu unenhloso mhlawumbe mesibone manje siyibona ngokuhamba kwesikhathi kodwa basahambe umuntu awukwazi ukubona kwaswexebuka inyama sithi nje siwumnyango wezokuthutha sinani emndenini I thank you.